Ningizimu Afrika, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlangana nalombukiso, ngicela ungalenzi iphutha, subscribe ku-channel, ulike i-video, uciphize i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi ke makukhona ke i-video engi-uploadayo ekuyona ke lenkundla bese ke uthola i-notification, then yobe usuyangena ke sometime kuleyo video uyayibuka. Ngane zakwethu sekuyona ke indawo yaseNanda. Indawo yaseNanda iyona ndawo ke edume ngokuthi ke kulapho ekuzinze khona ke abafana abayizinzolaboya abadume ngokuthi ke i-West Gang laphana ke endaweni yaseMawoti, laphana ke osukwini lwayizolo ekubikwa ukuthi ke kunomunye ke wesilisa oneminyaka elinganiselwa ku-35 laphana ke odutshuliwe osukwini layizolo laphana ke ngabo 8:30 ntambama. Ngokusho kombiko kuthiwa ke lo wesilisa ubekade ke evakashele ke isinqanda mathe sakhe esihlala khona ke laphana ke eMawoti. Asazi ke ukuthi ke yena engabe ke uhlala kuphi noma mhlambe ke uhlala khona eMawoti kodwa kwenye indawo, kodwa ke nje kuthiwa ke ebevakashele ke intombi yakhe. Kuthiwa ke bathe mabethatha ke iwalk engabe ke bebeya esitolo noma bebeya kuphi kwaseqhamuka ke abalisa ke abathathu nabafike bavulela ngenhlamvu bangakhombisa ukuthi ke mhlambe bazobamba inkunzi ngoba ke abathathanga lutho, abathathanga mali, abathathanga phone, ongenza mhlambe ke sibe nezinsolo ezokuthi ke mhlambe kusayiyona ke iWest Gang. Kuthiwa kodwa ke abathathanga lutho. Kuthiwa ke lo wesilisa ke bamdubule ekhanda, bamdubula ke ebusweni, kodwa ke ngenhlanhla akazange ashone. Kuthiwa ke njengamanje kumbula kwembeswa kuyena ke laphana ke esibhedlela. Ke ingane kwethu bekuzodlulisa ke nje lezo indaba ezenzeke laphana ke endaweni yaseMawoti laphana ke eNanda. eNanda ke bafethu ke alikho elishona elinganazo indaba ezakhona. eNanda usuku nosuku kuba nomuntu ozoshona, ngenzeka mhlambe kungafiki ebantwini kodwa nje usuku nosuku eNanda kunabantu abashonayo. Kodwa ke nje sibonge ukuthi ke insizwa ayizange idlule emhlabeni, sifisela ke ukululama okusheshayo esibhedlela. Make sure ukuthi ke uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngoku-update ngendaba ke ezitrendayo usuku nosuku. Kwamanje ke i-video yethu asibambe la, ngethemba lokuthi ke sophinde sihlangabezane kwi-video elandelayo.